Macingwane hamba ke nesihambeli sakhe ubaba umfundisi uJele. Kade ke sithinta sona isihloko esibalekile sendumiso. Sabuka madoda ukuthi uNkulunkulu ulindwa ngendumiso. Ungagcini nje ngokuqhaqhazela isizwe kuphela uhambe ngesiphiwo ungafuni ukuzihlela, ungafuni ukuma kahle phambi kaNkulunkulu ngoba le nkonzo yokudumisa inkonzo ebalekile ngendlela ungakazi uyibona. Uma ungasushintsha indlela nje yokuphila kuningi ongakubona ongashintsha kwenziwa indumiso yakho namandla ayo. Kuningi ke sikhavile kodwa ke ngiyafisa nje ukuthi ke singene ekuthenini ke ngonjani umuntu okufanele ukuthi adumise noma loyo odumisa ulindeleke ukuthi ke kufanele azipositione kanjani, ame kanjani. Umuntu okumele adumise futhi amukeleke indumiso yakhe amukeleke uNkulunkulu. Number 1 akube ukuthi uyazana noNkulunkulu. Kube ukuthi uyazana noNkulunkulu ngoba ufuneka abe nesambulo selomuntu amdumisayo. Ngiyakhumbula ngelilanga uMoses mangabe sentabeni leli iBhayibheli lami but ongelilanga abantwana baIsrael bake bala noMoses. Babe noMoses bathi nathi siyakwazi ukukhuluma kanjani. IBhayibheli lami uNkulunkulu wathi ngibizela abantwana baIsrael ngifuna ukuyibonisa kubo entabeni nangampela beza uma beza ithi iBhayibheli kwabonakala ukuduma kwezulu nako konke lokho ithi iBhayibheli baze basaba bathi no asafuna ukulokhuzana asafuna ukuzwa uJehova sifuna ukuzwa wena ukhuluma ngamagama wavela ngoba kahle uNkulunkulu umdumisa kahle kunalento ekuthiwa kumele umesaba uNkulunkulu le nto yokwesaba uNkulunkulu mangabe seyiphelile kubazalwane bangadumisa but benza into abange-understand because uNkulunkulu kumele umesabe ukuthi how esabeke kumesaba uNkulunkulu and ukumesaba uNkulunkulu ngegama ukuthi uyi-understand lento ukuthi ungubani. 1 umuntu odumisa uNkulunkulu kumele azane naye. Okwesibili esazene naye abese abangcwele. 2 abese uma uJesu abadumisa uNkulunkulu kumele bamdumise ngomoya nangeqiniso. Makabe ngcwele bese amdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso ngoba indumiso it's a spiritual thing, into yokomoya. Into yokomoya indumiso akusinto engqondo akusinto enyama but into yokomoya. Lithi iBhayibheli lami ningadakwa iwayini kodwa nigcwaliswe ngomoya nihlabela amaculo akomoya nimdumise uNkulunkulu enhlizweni zenu. So indumiso into yakomoya akusinto enyama. So iba nesambulo ngalomuntu omdumisayo. Iba nesambulo nalomuntu omdumisayo ukuthi unamandla phezu kwezinto zonke. So umuntu odumisa uNkulunkulu makabambe lezi. Number 1 makabe umzalwane ozelwe kabusha. Number 2 akabe ngcwele ke esisindisiwe abengcwele. Akaye uNkulunkulu noma kanjani but akabe ngcwele ke uma esedumisa uNkulunkulu. Okwesithathu umdumisa ngomoya nangeqiniso. Malibe khona iqiniso kuye makamdumise futhi ngomoya uNkulunkulu hayi ngengqondo. Akaculi iculo mhlambe azama lyrics kuphela. Yes, akaculi iculo. Kukhona into engiyithandayo lithi iBhayibheli abantwana baIsrael bake bathunjwa eBhabheli. Lithi iBhayibheli ke obhala lapha uthi ngasemfuleni waseBhabheli sahlala phansi sakhala. Lapho sikhumbula iSiyoni. These people bathunjiwe baseBabylon but lithi iBhayibheli lapho sikhumbula iSiyoni sithunjiwe seBhabheli but ingqondo yethu inhliziyo yethu ayikho eBhabheli but iseSiyoni. Uthi lapho sikhumbula iSiyoni uthi ke amahabhu ethu izinto zethu esishaka indumiso uthi sayithela sayiphanyeka emiyezaneni. Uthi ke kwase ngesikhathi siphanyekile sesibekile ama instrument ethu endumisa wabeka ngoba sithunjiwe. Basohuba kanjani? Lithi iBhayibheli ke kweza lo waseBabylon lo bathumbile wathi ke ngicela ukuthi nicule elilodwa. Bakithi iculo laseSiyoni. Akasho ukuthi ngizele necassette ngoba asiperform la in the presence of God. Uthi ke ngicule iculo elilodwa ngoba there's one song that can make a miracle. There's one song that can change the atmosphere. Uthi icula iculo elilodwa laseSiyoni hayi nje elitrendayo hayi baseBabylon. eBabylon akukholwa. Bana boNkulunkulu babo baphila impilo abayiphilayo abayithandayo bagqoka noma kanjani eBabylon. Baneyingoma zabo baseBabylon. But ke uthi culani iculo elilodwa laseSiyoni zikhona ezalaBabylon but azikhulumi ngoNkulunkulu wenu.
ezela Babylon zikhuluma ngezinto zala emhlabeni, but elodwa laseSiyoni kungathi nalomzana uthi ngiyanazi bazalwane nithunjiwe namhlanje, but ngiyanazi ukuthi uma senidumisa kukhona izinto ezenzakalayo. Kungathi bagunjuzwa isithi ukuthi ukuze niqaqeke lamaketanga enu culani iculo laseSiyoni, ngoba indumisi yakhulula. Uthi ke culani iculo elilodwa laseSiyoni, bali sohlabelela kanjani iculo lenkosi sisezweni lokuthunjwa na, ngoba akusiyo nendawo esingadumisa kuyo le. Athi ngeke uJesu athi isikhathi esikhona manje sokuthi abadumisa uNkulunkulu bamdumise ngomoya nangeqiniso. So ngizothi kuwe ekhaya egameni lika Jesu ukuthi kuneculo elingashintsha isimo sakho, kuneculo elingajuthisa ngisho namademoni abopha impilo yakho abaleke. Sicula amaculo, the songs of victory, amaculo okunqoba, amaculo lethi indumiso uNkulunkulu, amaculo okubonga uNkulunkulu. Akusiyo amaculo mhlambe aculwa ama-artist, ngoba ama-artist kusesikhathi awathandazi. Inkosi uJesu. Awaletha amaculo but awathandazi, awaveli kumoya amaculo akhona. Babuka isimo kwenzakala ezweni bese badumisa. But abawalethi awekho relevant, awaveli kumoya. But ngifuna ukuthi wena mzalwane ucula iculo elivela kumoya olambulelwe ngumoya oyingcwele, elivela kuNkulunkulu. Kwesisikhathi ke mabu umdumisi mhlawumbe bazongifakazela emakhaya bayaziyo lento. Uma abu umdumisi kwesisikhathi kuqala iculo ongakazi ulicule, ongakazi ulizwe, ongakazi mhlawumbe walizwa liculwa ngomunye umuntu. But iculo the songs of angels, the songs of iculo engelosi, iculo sezwini. Ucula iculo nawe ongakazi mase ngakubuye uthi ulithathe le culo awulazi nawe nama-lyrics akhona, kodwa umoya ingcwele athi iculo la kuwe, ngoba uma abumdumisi uyaconnecta nama-worshippers asekhaya ezulwini akuyingelosi eyidumisa uNkulunkulu 24/7. Now uba get connected kubona, uyakwazi ukuzwa into umoya ingcwele akuthathe ngesikhathi akuzwise ukuthi nayi lento eculo, nayi lento edunyiswe namhlanje, nale eculo namhlanje. Amanye amaculo esiwaculayo bazalwane akusiyo amaculo esiwaziyo, kodwa amaculo esiwafundisiwe ngumoya ingcwele. So lo muntu odumisana number 1 akabe connected kumoya, akabe umuntu kamoya. Akabe umuntu kamoya, ngoba uma umuntu kamoya uzokhona ukuzwa ukuthi kwenzakalani the spirit. Yeah. Uzokhona ukuba khona, uzokhona ukuzwa ukuthi uNkulunkulu uthini, uNkulunkulu kwenzakalani. Ngoba isikhathi uma ngabe umuntu odumisayo uyakwazi ukubona ukuthi no siyadumisa kodwa siboshiwe, indumiso yethu ibanjiwe, siblockekile. Indumiso yethu ayiNkulunkulu, siblockekile. Uma udumisa ukumoya uzokhona ukuthi no ayisadinga indumiso, sidinga ukuthi sifight. Yes. Yethu sifight sibiza igama lika Jesu kuvuleke bese sithi hosana kuliphezulu. Awukwazi ukudumisa ungekho kumoya ngoba awukwazi ukubuka nempi. Kuyezwakala, siyabonga kakhulu. Mhlambe ke okunye iziphi izinto ezingama result eziyimphumela ezenziwa ukhuba nokudumisa uma sidumisa ke simi kahle kuNkulunkulu, sisebungcweleni, siqonda ukuthi kuyinto enjani. Ngicela sibuka fushane emakhaya iverse incwadi zeChronicles sibili chapter 5. Yes. Sifunda nje verse 13 uthi nalapho abaphethe amacilongo nabahlabeleli bezwakalisa kanye izwi linye lokudumisa nokubonga uJehova, nanxa bekhalisa amacilongo namasimbali nezinto zokubethwa bedumisa uJehova ngokuba muhle nangokuba umusa wakhe umiphakade, khona indlu yagcwaliswa yifu. Yona leyo ndlu kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ngesikhathi bedumisa uNkulunkulu bephethe amacilongo na yonke into ongayicabanga, lithi iBhayibheli bedumisa uNkulunkulu. Kuthiwa indlu babedumisa kuyo yagcwaliswa ngenkazimulo, yagcwaliswa ngenkazimulo. Ngamanye amagama when sidumisa uNkulunkulu bazalwane, there must be akube khona ubukhona bakhe phakathi kwethu. Lithi iBhayibheli ngesikhathi bedumisa uNkulunkulu indlu yagcwaliswa ngomlilo, yagcwaliswa ngenkazimulo indlu. So empilweni yakho ke sesingasekho empilweni yethu kamoya, empilweni yakho ke personal kukhona izinto ezenziwa indumiso uma udumisa uNkulunkulu. Number 1 iBhayibheli ilala ngitshela ukuthi ngesikhathi uNkulunkulu ukhuluma noJoshua uthi ke hambani abadumisayo bazungele izintonga zeJericho. Lithi iBhayibheli lama bezijungese izintonga zeJericho, lithi iBhayibheli izintonga zawa. Okusho kubona, kwakusho ukunqoba, kwakusho ukuphumelela, kwakusho ibreakthrough kubo, ngoba kuthiwa izintonga zeJericho zayivalile ukuthi bakhona ukudlula. But ngesikhathi bedumisa uNkulunkulu zawa izintonga of which it was their breakthrough.
ukuthi when udumisa uNkulunkulu kuba khona i-breakthrough empilweni yakho noma kade uvalelekile kwade wenzani, but when you praise the Lord there must be a breakthrough empilweni. So uma udumisa uNkulunkulu ume kahle, umdumisa ngomoya nangeqiniso ungcwele, kuba khona i-breakthrough ngisho empilweni yakho. Kuyezwakala inamandla ngempela. NoDavide naye madumisa uNkulunkulu, iBhayibheli lami izitha zabo abaFilisti mangabe zobahlasela, uyabuza uDavide, iBhayibheli waguqa phansi wabuza Jehova ngibahlasele yini, wathi uNkulunkulu ngibahlasele. Lithi iBhayibheli lami ngesikhathi ebahlasela uJehova, lithi iBhayibheli izitha wabahlasela uNkulunkulu, wasiyakhuluma uDavide wathi uJehova ufohlile njengamanzi amaningi. Ngoba ngesikhathi udumisa uNkulunkulu, ukhonza uNkulunkulu, umdumisa uNkulunkulu uyafohla esimeni sakho. Wena dumisa uNkulunkulu musa ukubalisa uthi uDavide lilanga ngenani emasangweni akhe ngokubonga nangendumiso. As usually masingena emasangweni akhe sisingena ngezicelo, singena ngokukhala ngenyembezi. uDavide ake ushintsha indlela yokwenza. Ngenani emasangweni akhe ngezibongo, with praise and worship. Ngenani emasangweni akhe ngezibongo nangendumiso. Kuye kumanga namadimoni awusazi lona ukuthi uhlele ecela nje uNkulunkulu wakhe. Bakithe balisa amadimoni asakremile asayawazi umthandazo wakho ukuthi umoya uNkulunkulu uyokhala, umoya uNkulunkulu uyocela. But uDavide ake sitshe le ndlela yethu man, uthi ngenani emasangweni akhe ngezibongo, ngamagama kusho ukuthi indumiso iwukhiya ukungena emasangweni akhe. When we praise and worship the Lord, sisine ngamagama kusenda sibe ne-access yokungena emasangweni akhe. Uthi ke ngenani emasangweni akhe ngezibongo nangendumiso. Ngamagama bazalwane siyakhona ukungena kuye, singena ngayo indumiso. Hayi ngeke kuyezwakala. Mhlawumbe ke siyacela futhi ukwazi ukuthi ke ukuze ke indumiso yabantu laba basuke bekhuleka, abantwana bakaNkulunkulu abasuke behuba bedumisa yamukeleke kuNkulunkulu, yini kufanele ibalekelele ibasize. Ngoba omunye kuyenzeka athi ngiyakhuleka ngizwa ngathi kuwumqansa, kodwa uthi ayikho mhlawumbe into uma ngiyichecka engiyibonayo engiyenzileyo mhlawumbe engacasula uNkulunkulu. Yini ke ngidinga ngenza ukuze ngizwe ukuthi umkhuleko wami noma indumiso yami iyamukeleka kuNkulunkulu? Okunye sesithintile kancane. Yes. Number 1, into ebalekile kumele yenze akabe ngcwele. 2, amazi lo muntu amdumisayo abe nesambulo about Jesus Christ. Ngoba indumiso kahle kahle is to recognize the supremacy of Jesus Christ. Ngamagama ukutusa ubungqongqoshe bukaJesu. Mazi lo muntu omdumisayo ukuthi udumisa ubani. Mazi iba nesambulo sakhe, mazi ukuthi yena ubani. Oqala nje before uthi uyadumisa, you must know ukuthi udumisa ubani. Ngoba lento engiyithanda ngoMoses, uma ngingayithita kancane, uma ehlangana noNkulunkulu lapha entabeni ngesikhathi kuvutha isihlahla, lithi iBhayibheli wamangaliswa nje lokho isihlahla siyavutha siphele. But ke lokho akugcinanga lapho, lithi iBhayibheli kwase kuzwakala ivoice livele elangabini lobili lithi Moses khumula icathulo ngoba indawo kuma kuyona ingcwele. Ngamagama kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi ngesikhathi Moses esekule yamhlabathi, ngoba sekunoNkulunkulu, umhlabathi washenja waba holy ngoba sekunoNkulunkulu. Usethi ke khumula icathulo zakho ngoba le ndawo ome kuyona njani ingcwele. So nangapha usethi ke Moses mayiqhubeka lapho, iBhayibheli wayeseguqa phansi uMoses. Wase uyaqala ke uya introduce wathi nginguJehova uNkulunkulu oyihlo Abraham. Uyaqala nawe introduce, uyaqhubeka yakhuluma uthi mangifika lapha eGibhithe ngiyokhipha labantu ngizothi ngithunywe ubani. Kubuza uMoses ngothunywe ubani. You must know lo muntu omdumisa uthi ubani, ngothi ngithunywe ubani. Usethi ke loNkulunkulu, usethi uNkulunkulu uthi nginguye enginguye. Mawufika lapho uthi nginguye enginguye. Uyabona akasho ukuthi uthi ngiJehova, but uthi nguye wakhuluma something which was too hard kufaka ukuthi I understand what kind of a name is this and what kind of a person is this, what kind of God is this. Uthi nginguye enginguye, akasho ukuthi mhlawumbe ngingod of waters, uNkulunkulu wamanzi, noma uNkulunkulu wani, noma uNkulunkulu wamaxoxo, uNkulunkulu wani. Wathi nginguye enginguye, wakhuluma something which was
kwakulikhulu ukuthi umuntu understand what kind of this yini lena engizwayo yabo wathi nginguye enginguye noma sinaye wathi ukuthi what is happening nginguye enginguye wamtshela kanjalo uthi ungikhona ungithumile uyabona amagama akhe nje asho something ebazalwane uthi wamtshela ungikhona ungithumile the omnipresent one ungikhona ungithumile. So uMoses uya lapha eGibhithe seyamazi lo muntu ukuthi lo muntu omthumile ungubani ngoba ngithi mina ngeke umdumisa ungamazi ungubani ngeke umkhonze ungamazi ungubani. Number one mazi you must be ube umuntu obe ne-encounter naye so that uzokwazi ukuba owesifazane waseMaria mehlanga noJesu wayicabanga uthole isoka. Hey madoda uyaqhubeka uJesu uyakhuluma ngesikhathi eqhubeka ekhuluma nawe uJesu uthola isambulo lo mama uzakhuluma kaMthantoni ungumprofeti yini ngoba the more akhuluma nawe uNkulunkulu isimo ngoba ngiyamangala ngabantu abadumisayo abangalifundi iBhayibheli. Hey madoda awu qualify ukuba umdumisi ungalazi izwi ungakhuleki futhi. You are out of the ministry of worship if you are not a friend of the word. If awulazi izwi awulifundi izwi you don't qualify to worship God because uNkulunkulu ukuthi ungubani kula kunjalo awukwazi ukumusha ukuthi ungubani uJehova ungamazi ngamagama. Uma ngabe ungalifundi izwi you are not a worshipper. True. You are an artist. You are a performer nje. But you must yiba umuntu wezwi funda izwi. Umoya ingcwele uzokwenza ukuthi umazi uNkulunkulu through izwi lakhe. Ukuthi ngoba kahle lokhu praise is to give a confession. We are confess ukuthi uNkulunkulu ngubani. Wenzeni uNkulunkulu. So amagama ke uma ungalifundi izwi awumazi uNkulunkulu ukuthi ungubani. So ngesikhathi ufunda izwi sewunazi isambulo ngaye. So nowesifazane ngesikhathi Jesu ekhuluma izwi kuye waqhubeka kwaba nesambulo lo mama athi kanti ungumprofeti yini ngoba sizwile ukuthi basitshena ukuthi khona ozayo uthi uMesiya uyena uzositshela indaba ze uyena uzosikhulula thina bantwana ngamagama ngifuna ukuthini la kuwe. Number 1 usadumisa nje you must know ukuthi udumisa ubani. Yuba umuntu ohlangene naye mazi ukuthi ungubani lento efike kuzazi ezimqoka kuwe you must know ukuthi ngoba abantu uzobonda bamazi uNkulunkulu bathi befike enkonzweni bayihlalele enkonzweni isikhathi sokukhonza bahlale baxoxa indaba baxhwebane benze konke omunye phakathi enkonzweni uyibhizi ya WhatsApp ya Facebook phakathi enkonzweni akazi ukuthi kwenzakalani akazi ukuthi uze kubani akazi ukuthi kwenzakalani. Athi uDavide ngajabula bethi kimi asiye endlini kaJehova. Yabona lo muntu lo unokulangazelela to be in the presence of the Almighty God. Uthi ngajabulela bethi kimi asiye endlini kaJehova. uDavide wayengumuntu wempi but akasho ukuthi ngajabula makuthiwa siyoni kokulwa but uthi ngajabula bethi kimi asiye endlini kaJehova. Izinyawo zenu zalesimo masangweni akhe ngamagama ke uthi kunye ngikufunayo ngiyakufunisisa ukungena etendeni lakhe ngibona ubuhle bakhe. Into yokuqala ebalekile mangabe umdumisi uNkulunkulu must be the first one in your life. uNkulunkulu mangabe into ilangazelelayo langazelela to be in his presence. Langazelela kuba ukuhlala sebukhoneni bakhe njalo. Kahle thina abazalwane akumele siphume ebukhoneni baNkulunkulu. Akuphunywe ebukhoneni baNkulunkulu. Uthatha ibreak. Noma kuthiwa mhlawumbe kuthiwa umfundisi uyayivala inkonzo kuyathandazwa but thina singaphuma endlini but asiphumi kwipresence. Uhleli la kuNkulunkulu noma usekhaya lakho uyamdumisa uNkulunkulu noma tho wenzani yakhe ekhaya udumisa uNkulunkulu ngamagama lethu endumisa ibe khona noma usekonzweni noma usekhaya noma ngabe ugeza izitsha emzini wakho but praise the Lord wash izitsha umdumisa uNkulunkulu wash izitsha akungeniseke lilanga uzokase uthuka ingane zakho ngolimi lwakho. Madoda lokuba umdumisi udumisa uNkulunkulu emini nasebusuku sonke isikhathi you must be in the presence of the Almighty God. Umdumisa uNkulunkulu njalo ngezikhathi zonke.
Kunjalo inamandla. Siyabonga kakhulu. Njengamanje isikhathi sethu sikhomba khona sikusele imizuzu eyishumi nesithupha ngaphambi kokuthi kubumbane lona ihora lesithathu kusesigayigayi sinamandla somsakazo. Njengamanje ke sizovula abalaleli sibanike ithuba mayikhona nawo umbuzo anawo kumelana nesihloko nengxoxo bekade ke sinayo sikhuluma ngayo namhlanje sikhona ungasha lapha ku 0343141033 no 0685517747. Kodwa ke sophuthuma siye kuyami ngedwa song request